Sanibona bafowethu, ndiyathemba ukuthi niyaphila. Ndiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle guys. NguDr Simba, ngumfana omncane, umfana waseGoli. Lona bafowethu. La nitholakala khona bafowethu, nitholakala kwindawo abathi Carltonville lapha eGoli. La nitholakala khona naseKrugersdorp ndiyatholakala but kakhulu nditholakala mangaba suka sithi sizosebenza izinto ezijulileyo. Ngabe uyagula, ingaba mhlawumbe ufuna isipropheto, ingaba mhlawumbe okanye ufuna ukuhlanjwa for inhlanhla, ingaba ufuna amandla, la nitholakala khona, nitholakala phi eCarltonville. La nitholakala khona kwindawo abathi extension 8 edrobheni. So bafowethu, ndicela lani khona ama-South Africa kwindawo nikuzo nibohlonipha isipropheto esiphuma kuSimba bafowethu. Isipropheto esiphuma kuSimba ngicela ukuthi nihloniphe no matter kungathiwa wena mhlawumbe kanye kwenzakalani, but ndiyacela kakhulu ukuthi isipropheto esiphuma kuDr Simba ngicela ukuthi nihloniphe bafowethu. Asiphuma nje kuDr Simba lwandle, ngicela ukuthi nihloniphe because bafowethu nizophela because of kuzomoshakala. If awufuna ukusilandela wenza ama-excuse. Mna bafowethu xa niprofetha ndiprofethi nje, xa nisuke ndithi ndiyaprofetha, uyabona. So enye into futhi endiyicela kakhulu ukuthi umuntu anganifoneli bafowethu sithi xa ngabe fona afuna ukuthi ndimprofethe. Ngicela ukuthi xa ufona kube serious, ake sikhulume kube serious, uyabona. Okwamanje isipropheto nje nisasibizisa u500, but kahle isipropheto sami asiyi 500 incane, but nisabiza u500 okwamanje. So ungathi xa ngaba unifonela ucabanga ukuthi nizohlala kwisipropheto, anisebenzi njalo bafowethu. Ingakho isipropheto zami ngisho noba ningashallenge abantu ukuthi umhlaba wonke ujongile, kodwa eyonto esuke izokwenzeka njengoba ndisisho. Sisipropheto sami ngisho noba ndingathi ndihlanganisa izinto ezingahlangani, eyonto eyo isuke izokwenzeka, ndalikhipha ilizwi. Eyonto isuke izokwenzeka njengobinjalo kungendlela uNkulunkulu aniphe ngakhona at the age of 9. But bafowethu anikho lapho. Mawusithi wena ufuna ukulashwa, mawusithi wena unebhizinisi, ibhizinisi yakho ayihambi, ndithinte. Xa usithi into zakho azenzeki, ndithinte. And bafowethu ngicela xa niza kuDr Simba ninga expect ukuthi mhlambi uDr Simba maybe okanye nezumzekelo kunemithi azokunikeza wona, kunento azokunikeza zona. Sometimes kuyenzeka nje kuphela ndenze ngendlela enisebenza ngayo. Indlela enisebenza ngayo bafowethu isikhathi esiningi andiyisebenzisi imithi. Ngicela ukuthi nje niphumele nje nibe public. Imithi andiyisebenzisi isikhathi esiningi because umuntu xa ingena esigodlweni sami usa expect ukuthi kugcwele imithi all over. Andisebenzisi imithi bafowethu. And kwesinye isikhathi kuyenzeka nokuthi ningakunikezi nje kwayisiwasho, kuyenzeka ukuthi ningakunikezi isiwasho, kuyenzeka kuba ningakunikezi imithi, kuyenzeka nje kuphela sivele sisebenze ngendlela enisebenza ngayo. But into enisuke ndikutshele yona yilento le uzoyibona. So bafowethu sisathule singama-South Africa sijongile sisamangele, but yinto ukuthi akumelanga ukuthi nize nethuke that much. Into ukuthi akumelanga ukuthi nize nithuke that much because into endiyithethileyo ukuthi le izokwenzeka bafowethu. Ndiyithethile lento lena, ndathetha ukuthi le izokwenzeka. Nizokhumbula bafowethu xa benikhipha isipropheto somuntu othanda ukuba kwi-public domain, ngicela ukumbiza kanjalo, I think nizomazi la eSouth Africa, wasikhwesha isipropheto sami. So bafowethu ukhweshe isipropheto esirongo. Mna nisuke ningaprofethi nje, ukuthi inkinga umuntu noba nganithuka, but xa nithe ndakhipha isipropheto ngawe, mna sendikubona njengomuntu odinga usizo nomuntu endifuna ukumsiza. Andikuboni njengomuntu ukuthi ndifanele ukuthi ndi-expose yonke into yakho ndikulwise, because nisuke ndikwazi ukuthi usuke udinga uncedo. So umfowethu lona namanje ndisamcela because kusazoshuba.
lokho enikuvayo kuncinci than okuzayo. Umfowethu ndimtshele ndathi bazomshintshela, bazomjikela kade phezulu naye vele kusho ukuthi uyise lo muntu abepha phezulu naye kade epha phezulu. Dishilo ukuthi bazomshintshela, dasho ukuthi bazomshaya. So njengamanje niyasibona isipropheto sika Simba, kusenesikhathi yabona into eyenzeka kumfowethu lona lo akhulumayo. Anikhathali ukuthi uthi ndiyazi ukuthi uthanda ukukhuluma yonke lenhlamba le, uyabona. Angenanga kwi-live ngoba nidakiwe, anidakwa mina xa ngena kwi-live, but ngicela ukuthi kusenesikhathi and anizom-expose, ngizomsebenza nje kakuhle. Ndifuna ukumsebenza this person because ngendlela ejule ngayo ingapha kwalento le ayicabangayo. Lento lena bafowethu ijule ngenye level. So mna into endiyicela because of before lento le izokwenzeka ndimtshele, manje seyenzekile and amtshela ukuthi lento le izokwenzeka la ku-October. Sesekwi-October nikhuluma kanje, kusezi-25 ezika-October already. Sekunezinto eziphumileyo ngaye futhi mengaka ashukumisa umlomo kakhulu kusazomoshakala. Xa ingashukumisa umlomo kakhulu kusazomoshakala. But bafowethu angeke mina kwelami isayidi ndinguSimba ndisayide nomuntu osesuka ohlukumeza abantu. Eyo angeke ndiyenze. Yabona umuntu osesuka ukuyokhalisa abantu, angeke ndiyenze. Kuba mina vele ndazi namandla akhe, but andikho ukuthi ndilwa nabani denzani. Ndifuna ukusiza lo akade ndithuka, ndifuna ukusiza lo endamnikeza isipropheto before kuzomoshakala, because kuzoba kubi uzosaba. Andazi bafowethu sekuqalile and akukapheli no-October. Ndisho ndathi makandinikeze nje u-October. Mna niprofethe bafowethu ngama-mafia kusheke 7 days. Ndasho ukuthi ama-mafia ndisho noba ngathi uthwele uzofa because of isikhalo somuntu wesifazane. Bashaya ama-mafia. Ndibanqandile bafowethu, ndenza u-live ekuseni. If bekuthiwa abantu banenyani ukuthi andiposti yonke into. So bafowethu la nitholakala khona kuseCarltonville, edrobheni laseCarltonville. Kunendawo lana eCarltonville endizamayo eliplus because of la ndikhona ndisetown. So ndizama indawo eseduzane namanzi. So xa ningathola nje indawo eseduzane namanzi eliplaza nyana la khona nizosebenza abantu kakuhle, because isikhathi esininzi nisebenza ngawo amanzi. Anisabi mntu mna bafethu, nizokhuluma mina ndisebenza ngawo amanzi. So njengamanje nizama ukuthola le ndawo lena. So yona nzosho mase ngaba sendiyithole, but yonke into ihamba kakuhle, phela sisebenza uNkulunkulu la. So bafowethu monifuna uza la eCarltonville la nitholakala khona, whatever inkinga obhekene na, futhi nabantu enifuna ukusho bafowethu ukuthi guys, xa uthathe into 3 months ininzi kakhulu ingasebenzi, 6 months ininzi kakhulu, 6 months onto ingasebenzi, buya ndikulungise ndikwenze lento le ofuna ukuba yiyo. Mna ngelizwi yabona mase ndiqala nithi ndiyasebenza ngelizwi, ndikwazi ukwenza yonke into ongayimagine mina, yonke into ongayimagine, yabona. So kusho ukuthi xa nisithi nikwazi ukwenza yonke into ongayimagine ngelizwi, njengoba ilizwi kuthiwa dala. Mna elami ilizwi xa nithenda kutshela into ndakutshela even noba ndikusebenzanga, onto isuke izokwenza njengoba injalo. So bafowethu ndifuna ukubonga kakhulu. Umfowethu onithola kwinamba ethi 064 977 5263 ndisambiza. Otherwise andlali isikeshe la, otherwise naye futhi uzobona nje, uyozisola ukuthi wayebengezanga, because sekuqalile ngitshilo ndathi bazomjikela. Hayi lento hambe sitshela ngayo ubuzofa. Xa ningathi makafe nami ngaba kubi kakhulu.